This is Ngcobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 4, St. Eloy Lupopo 5. My brother, how's it? Kunjani ngiyaphila futhi. Siyaphila bhuti. Ubayigama lakho buya? Igama lami ngumhlobo ngibuya la eSoweto la eDuphlovu. eSoweto. Uzuzwa kanjani igame namhlanje? No, esikade ngifuna ukuthi ibhakabhaka lwini. Bathi ngithanda ukuthi nje ngilibongele nje ngebhola elihle abadlalile nakuba bedlala ama-mind game belala phansi benza yonke lento bathi isikhathi bemosha isikhathi benza yonke lento le but ngizothanda nje ukuyibongela impilo konjani iPirates ngebhola edlalile lihle kakhulu ibhola edlalile ngoba basha amagoli awu-3 baze bafika kuma-penalty even kuma-penalty bawashaye kahle ama-penalty kwaleyo inhlanhla cha nje ngizoyibongela nje yilokho nje ngiyayibongela nje next time ngifisa nanokuthi idlale kahle Tuesday idlala namagesi yes i-black label plus banikweleta uyibhakaniya noma uyikhosi ngebhakaniya okay khuluma ngathi manje awusibhakaniya ngithi banikweleta abamagesi akhumula banishaya la 3-2 kuyona le cup bazojeza ngoba manje ngithi shayiwe la njengoba shayiwe nje lana sebezofela amacala abangawazi exactly bazofela labo namhlanje bazofela labo bashaya namhlanje nabo ukuthi banishaya phela yakhumula last time banishaya khona bazojeza twice kabi basenkingeni manje ngithi mabhakaniya hlanganeni bafowethu maswinile sina sonke masluzile size sonke kanjani masidrawile sidrawya sonke good luck mabhakaniya on Tuesday. Danke bhuti, siyabonga. All the best wena.